come closer. I'm there for you. Baby, come closer. I'm there for you. Brown, ngiyacela bandla. Please tell me you didn't do it. Yinde wena njalo ukuthi ngiphendula kwazi ukwenza ngathi awungizwa ukuthi ngikhuluma nawe. Kwenze njani? What's going on? Angikwenzanga. Kodwa lokho akusho ukuthi ngeke ngize ngikwenze. Without any further ado, now is the moment we find out. Mama, kuyiqiniso konke lokho khunye umbeni? Hayi cha, angazi lutho mina mntana. Ayikho into ongayazi la. Kanjani kodwa mama? Kanjani? No, Sikoloza! Stop! Sawubona. Ngiyaxolisa. Okay. Ungaqala ukukhuluma. Awusho ndoda zathi uthi hamba kanjani kodwa emsebenzini? Angisahamba kahle baba, ngikahlupheki mina. Hayi sibonga uNkulunkulu ngalokho yazi. Ngiyabonga. Babakhe. Mama, ngiyabonga kakhulu. Baba ngisaqashintshana ngathi kuningi lokho. Hawu Nkosi yami. Kuncane kanje le nto zenza ama diet kodwa hayi ngiyahlupa nini yazi. Hey, hayi. Kunukana kamnandi lokudla mama. Ngisusheze. Mawucabanga ngakwazi ukusiza antinomalizo. Hamntanami. Yebo namanje ukwenza lokho. Kanti futhi khumbula ke mntanami ukuthi uNkulunkulu lo obusisa abantu uyena futhi lo abuye futhi abajezisa. Ngiyezwa. Kanti futhi ngiyacela ndodazi ungavumeli abantu bashintshe isimilo sakho esesihle ngezenzo ezimbi abazenzayo kuwe. Yeah? Wona phela ubusisekile, ngisho la kuNkulunkulu ubusikile impela. Ngiyacela mntanami, alidingi ushintshe isimilo sakho. Mamshazi, ngizodinga ukuthi ungitshele yonke into eyenzeka kumyeni wakho na yonke into yazi. Uzoyirekhoda le nkulumo for you. Ngangisekhaya. Ngikhathele ngidinga ukuphumula. Yilapho ke ngangifuna ukuba nomndeni wami wonke ngaleso sikhathi. Kodwa ke wayekhona uMelita. Ehleka, egigitheka, edla nomyeni wami. Ngiyakuzwa mama. Ngisacela umtshela ukuthi lento owayibona yenzeka phakathi komyeni wakho noMelita. Sengisho ukugigitheka, behlele ndawonye bejabulene, bedla. Ngabe kwakuyinto eqala ukwenzeka vele into ehlezi yenzeka. Cha, detective.
uMelitha lona besimthatha njengelungu lomndeni wethu sonke lapha ekhaya. Kodwa ke angisenaso isiqiniseko salokho. Ngicabanga ukuthi le ntombazane imbulele futhi imbulele ngenhloso umyeni wami. Umthanda kangakanani uMelitha? Ngimthanda kakhulu usisi Melitha. Ngabe uyamazi ukuthi ukuphi? I-deadline ya the Animal Farm project ikusasa. We spent the whole day today nosisi Enhle sifunana nayo kodwa siyazi ukuthi uyibekephi. Khona inkinga detective. Ungazi. Mhlawumbe ikhona. Wena tshela mina. Mina ngitshela. Qiniso lodwa. Bheka ke. Yabona uMelitha. Ngose khulele dayi ehlahleni. Melitha ukhulele dayi ehlahleni since way back. Mina mangihlanganisa 16 iron acuze emzini. Bathi sengiroti ngicwala itrata. Mangiloku ngicwala itrata nje nodikazi. Yena akazange washifta besolo aplomada emzini. Tot no brapops. Yabona uHotman ubaba brapops angazi. Yebo yamfrostana. Lela Hotman ebelimncanya blind. La lesipanyana lesakaspana khona manje umsebenzi wokukhansela. Try ne udimani. So angikhona ukunderstand ukuthi manje makafahlakile ufahlaka ngakuziphi. Ose right phela leya ngathi futhi. Khona okunye. Tshela mina ke. Lezi insolo lezi ngizwa ukuthi unesandla kushoneni kababa wakho. Zona siphuma. Ngeke ngazi detective. Thina sihlala nayo Melitha. And ufana nomndeni kuthina. I never liked Melitha. She was a gold digger. So uyakholela ukuthi uMelitha uyena ubulali baba wakho. Well, I would say that. Melitha, lady of the moment. Ndaba mlana. Angitshela. Umbulaleleni uShesi. Angikaze ngimbulali babushezi. Ugcina ukumbona babushezi sasikwakhe. Sihleli sixoxa. Ngimkhiphela kusesifubeni njengenjwayelo. Khiphela kusesifubeni. Okay. Angixoxele kabanzi nje. Ngobudlelwane bakho nabantu bakwaShesi. Abantu bakaShezi bajwayele. Bafana nomndeni kumina. Wabushezi yena bengimjwayele kakhulu. Angikade ngim Yeah. Sengiyakhumbula. Ngobusuku washona ngayo babushezi. Ngangikwakhe. Sihleli etafuleni sixoxa. Umam Olive wasilethela ukudla. Kwaphambana amaplate. Iplate kwakumele idliwe babushezi. Ladliwa yimina. Kwakumele idliwe yimina. Ladliwa babushezi. And then Kimo. Kuba lento lishwaphanyana zalona le kgutlele ko le tswang teng.
Bro. Thola izingane zamawele zimtholile unina. So uzosho ukuthi kwenzakalani ngokuhlukana kwami noMelitha? Umndeni wami. Angifuni nokuyiphatha ke yakho. Yo. Waze ba taba kopa ngwanaka. Gore ha ebe ne ke tlo tlameha ke gore ke hlalose everything e etsahalang. Re tlo tlameha ke gore qale ntate Shakina. Hobane ke ena a tlameha reverse ntwe ngwe le ngwe e etsaetseng. Ndokwana. Ndlonkulu, lo khona ulela. Nanga mathathu la. Nina bona ondaba. Nina bombethelile. Ake ningitshele ukuthi mase kunje kwenziwani manje. Mase kunje kwenziwani? Phu, uthela lapha. Bheka la mathambo. Hayi khona. Yabona ke manje sanga. Amathambo athi, "Vumani bo." Amathambo athi ukuze lento ilunge kumele ukuthi le ngane ethwelwe ilewele elinye ife. Mayife. Akusho mina, kuthi amathambo. Nani? Nangu umhlaba uyahlala. Ayikho into engayenza. Mina ngenza wami umsebenzi. Amathambo wami futhi awaqambe manga. Hambani. So wenzakalani? Kuzokwenzakalani? Lesokgutlela back to mo le tswang teng. Bathong, le tlo kgawana le piece ya ka. A hle ke kopa le kgawana le khotso ya ka. Le tla tlameha ke go le qale le phela le sa namme. Le tsebe go ha le namme and just numb the pain of not having a mother. Ha o tlo mpotsa gore na go wenzakalani? Yo. Ndotazi kunjani? Hayi ngiyaphila, ngiyajabula ukuthi ufikile empeleni. Ndotazi uyazi ukuthi mina ngiyakuthanda futhi ngikuthembile. Uyazi ngiyathemba ukuthi mntanami ungaletha inguquko enkulu kabi la ehlaleni. Ikakhulukazi kwezomnotho, nokuletha abantu abazotshala imali la. Uyakwazi lokho mntanami, nginethemba kuwe. Kanti ke futhi ke ngokufika ke uMEC ehamba nosopolitiki loyana omkhulu uMeyiwa. Saba nenkulumo ebakhona phakathi kwethu. Kanti ke into ndodakazi uyazi ukuthi ukhetho seliseduzane manje. Manje ke uMEC njengoba behamba nosopolitiki la. Bebacela ukuthi ngikhulume nawe ukuthi bacela ukuthi ungenele ukhetho. Ube ngomunye osopolitiki ozosimela la ekhaya. Kanti nami ngivumile impela ngoba ngazi ukuthi ngiyakuthemba ukuthi wena ungakwenza lokho mntanami. Nginethemba kuwe ukuthi hayi lokho ungakwenza. Ngiyaxolisa baba. Ngize ngikwazi. Cela ukuhamba. Hayibo. Ndodakazi. Melissa, we just saw you rejected the councillor's seat. Why? No comment. No comment tells me that you could be hiding something. Are you rejecting the council seat because of personal issues? Melissa, what are your closing comments? Melissa, is it because of family issues that you are rejecting the seat? Batla gona le kgang ke sentse ke go bolela yone. Mare ga go bonolo ka gore abutaga ke le godu. So ngenze njani Suze? Disown him? He's my brother. You see why I don't like you? Ke na le bopaki. Oh God. I'm not interested, okay? I don't care. Ora le fa ile gore kganye e ya matsala ya gago entle. Tla sala o bona gore o dira yang. Sanibonani mphakathi waseFosloras. Sasibalile ke waphuma nohambe embili kuthi angaba inkansela wethu la Fosloras. Emavoti efuna sibala
Sikhanze ukuthi angu-181. Nohambe embili ke. Kube nguye. Melita Khumalo. Siyakubongela Melita. As a newly elected councillor, what can we expect from you as a community? Are you going to be like the other councillors that do not deliver? There's been so many undelivered and broken promises from the community. There's huge hope from the community that is expected from you as a councillor. Ow. Zimamnandi bo sanibona Melita. Usibahle ubingelela mina. Anyway, I've been waiting for you the entire day, Brown. Ngifuna uqedela assignment yami so ngicela ukufana khona. Thanks. Okay, Thando. Smash. Okay. Expect Entle still preparing her impediment for journey. Shipment is ready. Location. How much do you think she's worth? Calvin Cassandra Londega dealt with what? Queenie unresolved. Get finally out of the bag. Next target, Melinda. Tusway. Ukutshela ipassword efoni yami baba. Thula mama ukhalela nikuzulu ekumdala kunika umthwalo ongaphezulu Thula mama ukhalela nikuzulunga ekumdala kunika umthwalo ongaphezulu Thula mama ukhalela nikuzulu ekumdala kunika umthwalo ongaphezulu Thula mama ukhalela nikuzulunga ekumdala kunika umthwalo ongaphezulu lento ngayibonisa qala iqaleni angeke mani lento ngifisa ukuthi iqala uma phansi njengoba uhlezi ubona umama ekhali ngoba yabona ukuthi phela manje sengiyakhula hleze ngitshela nangobaba ukuthi ubaba ulivaka ngimphikisi kodwa manje nami ngiyafisa ukumbona mazulwini ke sikhuluma ukuthi wayenze nje noma mhlambe ngangunile ukuthi ngangenze nje kodwa umama uhlale ngitshela ukuthi angase ngamona wavele wathatha impahla zakhe wahamba washona kodwa manje umashonisa usitshela ufuna imali yakhe kanti ubaba wabaleka washiya thina engxakini mani shiya thina engxakini ubaba lezo nyembezi manje seyibanga amabhadi busuku nemini ingane haya isalali ibhizi hlaba umama nange